Bafowethu ake sikhulumeni le ndaba. Angeke ngithi mina uma kukhulunywa into la ku social media ngamaNazaretha then I turn a blind eye ngishaya ngathi angiboni ngibona. Angeke ukuthi makukhulunywa into la kuthiwa abafundisi bamaKristu bathwele bangama-satanist I turn a blind eye ngishaya ngathi angiboni ngishaya ngathi angizwanga ngibona. Ayiseningamane ningisongele bafowethu nigcine la nithanda khona. Okusalayo la ngikhuluma ngefoni yami, ngikhuluma ku-account yami, kukumuntu ukuthi yena lento mina lo mbono mina engiwubekayo yena ubona kanjani. Ikhulumile insizwa, ikhulumile intombi, bakhulumile omama, bakhulumile obhuti, bakhulumile obaba, nami ngizakhuluma futhi. Abangizondayo bazongizonda, kodwa ke engicela ukukukhuza bafowethu ukuthi njengoba ngila ngikhuluma ngefoni yami, uma ngabe wena usuzongisongela uzungifune nenamba ongithumelele nenamba yakho nokuthi sihlangane kuphi sengathi bafowethu khona into mhlambe engiyithathile kuwe noma engukweleta yona, hayi bafowethu siyaphuma esandleni. Ngaqale ngasongelwa amaKristu, sengisongelwa amaNazaretha manje. Yazi bafowethu ngintshela indaba engingayibuzanga. Manginganibonisa mina kwilokuzana kwi-account yami inhlamba eziza kimi ziphuma kumaNazaretha namaKristu, you'll be shocked. Kunabo baba nje abayi2 abasimelele ngeinhlamba, angeke ngizisho ibongo zabo bayazazi bona. Abasimelele ngeinhlamba. Uyabona umuntu mayezothi uyingane yesifebe, umuntu mayezothi uyingane kaTikiline, umuntu mayezothi uyingane kaNondindwa. Hey bafowethu laba bantu bathuka omama bethu. Bonke kusho ukuthi bonke labantu laba abangazalelwanga emshadweni omama babo bachashwa ngenhlamba. Yilabo baba laba ababili engikhuluma ngabo. Abababili kodwa ngikhuluma ngalabo ababili abadumile, ngeke ngiwasha amagama abo. Kodwa ngeke ungizwe ngimsongela ngithi hey wena baba awulethi inamba yakho lapho, ulethe i-location yakho lapho sike sihlangane ukusho ukuthi kama wami wakubonaphi, uma wami wawufeba naye yini, uma wami wawundinda naye yini njengoba uthi ngiyingane kaNondindo. Angeke ungizwe ngenza leyo nto le ngoba lokho sekuyaphuma esandleni. Yabona? Ngelinye ilanga njengoba ungisongela nje kuneNazaretha elingisongelayo ngeke nginifihlele. UmKristu seyekile ukungisongela, amaKristu aseyekile ukungisongela, bagcina ngokungithuka kuphela. Kodwa kunamaNazaretha manje ayangisongela manje, angitshela angifuna ama-location ini yonke lento leyo. Mina bafowethu engimkhonzayo unzima kakhulu ngoba mina ngikhonza umuntu ophila emhlabeni. Angikhonzi isidalwa kodwa ngikhonza umdali. Yabona? Uzothi uyangisongela ngelinye ilanga uvela ushawe inyoni. Uthi uyangisongela ngelinye ilanga uvela ulunywe igundwane. Uthi uyangisongela ngelinye ilanga uvela ushawe inyoka. Bese kuthiwa abantu basemambatheni bayathakatha, siyathakatha vele singabasemambatheni. Ekhaya kwakhuba lonbiwe egcekeni. Kodwa mina sikho isidingo sokuthi ngithathe umuntu wakithi wasemambatheni ngumoshele wena. Anginaso leso sikhathi leso. Mina nje ngihlaba ngedolo phansi ngimtshela umdala ukuthi nangoku uyangisongela ke manje. Ngicela uzibonakalise kuye umbonise ukuthi wena umkhulu kangakanani kunalento yena angisongela ngaye. Yena usathi uyogaya lo muthi lo odalo uwe. Awuphenduleke lo muthi lo ubuyele kuyeke. Umvunisa abuye nengqobe. Isikhuni sibuye nomkhozeli ezwe ubumnandi balo muthi lo adethi ugayela mina. Lamanje ongibilisela wona la ongibilisela khona wena ngakwelinye icala nawe bakhona bakubilisela wona. Ngiyakhuza ke bafowethu insongo aziphele. Ngiyayicelela ingane zakwethu. Insongo aziphele. Uma ngabe ngikhuluma la ngento engizwile ngamaNazaretha, kulalele mangabe uyakulalela, mangafuni ukulalela ungakulaleli. Angithi uma ngabe ngikhuluma le ngento engiyaziyo nengiyibonayo eyenziwa amaKristu ebhedayo, uma ngabe ngiyikhuluma la ilalele mawufuna ukuyilalela, mangafuni ukuyilalela ungayilaleli. Kodwa musuku ungisongela ngoba ungazi ngizalwa wapi, angizalwa nawe. Asihloniphaneni ukuze nami ngikuhloniphe. Yabona? Isilungu sithi you rub my back, I rub your back. Yabona? So what goes around comes around. Kusemhlabeni la isondo liyajikeleza. Ombela mina igodi kongena yena. Obekela mina ugibe lolo liyobamba yena. Yayibona? Ofuna ukuthi indlela zami zibe emnyama kophenduke zakhe zibe emnyama. Ngiyacela ke ingane zakwethu, ayingenzeki lento. Bengikhuza nje lo mhlolo engiwubona wenzeka. Ngiyayibongela kakhulu.